ngenhlanhla ke uCebi ube nethalente elisimanga wathi mayimethula esho ukuthi kunomfana wakubo okanje kwaba ukuxhumana kanjalo noSicebi kusukela ngalezo khathi sahamba ngaze ngababiza kuthiwa basezwani noDuma kahle ngaze ngababiza endlini ePitoli bobabili ngathi abazongivakashela lo nomunye angangamtshela ukuthi kuza lo nomunye kodwa wathi mabefika akaze kube bikho inkinga kwahlalwa kwamnandi kwaze kwahlukana ebusuku so ngifisa ukusho ukuthi silimele kakhulu Gatsheni ithema ifika intwana yakho emculweni kunama interview anokene wanako bewenza waye ukusho ukuthi abaningi babengafuna sebesigama lenkosi yamagcokama bemthuka abanye abalandeli kuthiwa mfana ngeke uzuke ndawo nalele gama olisebenzisayo kodwa waphikelela akaze azalishintshe namhlanje kuze wahamba enkosi yamagcokama bengithi uMdumazi uzoba khona ngoba uMazi wami uSebenzi ngale ngoma ababeyicula ethi le babeshaba ubabili besencane bengithi uzoba khona ngamazi nje beshaba ubabili thini nangeyishi ithi ngilecala wenkosi yamagcokama lecala kuthiwa icala lakho ingoma yazi lo ngoma ngingomunye owathinta uGatsheni ngithi hayi sengizwe ngathi uSicebi usecula na wonke umuntu engathi usefeature wonke umuntu Gatsheni Vimba ngingomunye waba nomona ngoba ngangibona ithalente nalo ngithi hayi ngeke bazomqeda ushukela lo muntu kanti angazi ukuthi uSicebi inkinga yakhe ubengakwazi ukunqaba ubecula na wonke umuntu noma ngathiwa yivukana elifika manje ubumuza uSicebi ecula lapha kanamsebenzi ukuthi studio isound right wenjani ubengakwazi ukunqaba kanti asazi ukuthi vele isikhathi sakhe besizoba sifishane amashow akhe awenzile mahle kakhulu besingazi ukuthi uwenza ngenhloso yokuthi mhlambe khona bemtshele ukuthi lo muntu uyavalelisa eyokugcina nje eSecondary City was angazi ngathini njoba nibona lo mcimbi wenzekile namhlanje izolo besiye khona kwaSicebi siyobheka indawo la azohlelwa khona ngafonela uTizozo ngisukusho lokho uTizozo nanga ngathi mfowethu sibambe kulukhuni sibambe ngapha nangapha cela ulekelele wagijima size sahlukana ngo-12 ebusuku efonini kuze lo mcimbi wenzeke namabhena nje aqeda ukufika nje manje angene kanye nabanye cela sibonge kakhulu mfowethu awusebenzisanga ukuthi ngoba uyena uMaskandi kodwa uze nge-umbrella yale yabhena elapha ebizwa angifune kuyiluma yini isifa zeyiluma kakhulu ngomsombuluko ngesonto ngiye ngaxhumana noSomnandi ukuthi ngafonela uSomnandi wathi khuba ngiye ngithinte wena makunje sibonisana ukusenze njani ngathi mina sivuleni igroup si-ede wonke amaciko sacela uGezana ukuthi akasi-edele bonke abaciko ngoba iwona awaziyo badizayina kuyena amaciko angena amanye sasiwafaka eshayo left egroupini ngiyakusho lokho ngamabongo khona ngekho egroupini ayishayo left hayi baningi nje abashayo left akuyedwa abanye babenikela beshawu left anikela aphume abanye befona eceleni igezane bemgwajiza asikho ke lapho la isikhona sisekuthenini siyabonga kumaciko alulisandla amaciko angewona kaMaskandi zinhlangano ezikhona njengoNyathi Foundation abaholi abanye abakhona abakwazile ukuthi bephose ezivaneni ebebesifonela bona abahleli bemcimbi abanye oproducer abanye abaculi abanye
onjiniya abanye nendatheli hayi cha izwile ke kuthiwa khona olunye uhlelo oluhlanganiswayo oluhlanganiswa amagidangoma oluya kwaMthunu nabo bayanikela bayakwenza lokho ngifisa ukusho lokho noma ngingazi ukuthi ngikusho ngaphezulu kwasiphi isisekelo kodwa ngithi khona into ethi angikusho ukuthi uma besimthanda ngempela isiqinisile masithi besimthanda umuzi wakhe awushiya ungaphelile kuyomela uqedele mina ngiyobona ngomuzi wakhe awushiye engawuqedelile usuqedeliwe ukuthi uCebe benimthanda ngempela ngiyaxolisa ukusho lokho ngikusho MEC anginasekelo kodwa ngiyasho ukuthi uma besimthanda ngempela qinisile akukwazi ukuthi songaba yinciwa umuzi wakhe ewushiye esewakhe esewuqeda besimbanga leli gama lomnumzana angazi kwagana nini yena kodwa bethi nje umnumzane mangikhuluma athi akushiwo lokho komnumzane angazi ukuthi zawushaya obenenza lolu hlelo ngapha eMsinga okay do uthi ubabgadla bebeshaka hayi angekho lapho sifisa ukubonga kakhulu kumaciko nabo bonke sengibabalile abathe banikela kulokhu kuzoshintsha imali sicela ukuthi yonke siqoqayo siqoqa inkampani yabangcwabi ezongcwaba uSicebi kanye noGupta sathi lo mnikelo esiunikelayo sizohambisa kumngcwabi esimqokile sasa simcela ke lo mngcwabo ukuthi uma kukhona igebe liyosala usiyohlangabeza sihlangane phakathi nendawo wavuma lo mngcwabi amathole funeral iwona ke amathole funeral esithelo umnikelo esiqoqayo sizohambisa kuwona angeke ngimkhulumele ku-MEC ngoba ukhona usazokhuluma la uzoyikhulumela yena njengomuntu ophethe uhulumeni ukuthi bona behulumeni bazokwenza kanjani kodwa sikusho uSicebi uzongcatshwa njengenkosi evele inkosi yeah umnikelo usaqhubeka usangena okwamanje imali esangenile is 230,000 isaqhubeka ke isangena okwamanje ngiyathobeka ngiyabonga kakhulu ithuba ngingabonga khona ukufa